Igama nguphaka isibongo wanzama bathi ngikhambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uphaka uthi akuyini ingqondo ephuqa imiza abafokazana ngotholodwa likabentshisi ithuluza ngihambi nalo ngilifice ensimini. Awu kumafavuke njengedanga abaningi unogwadobhadwa ayikhulule ngokuba amakhandakhanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu lenkosazana dama elingasho ubusika nehlobo ngathini mina bathini bona kunjani makunje hehe kukude la kiwa khona ngeke ngizwe ngempatha gcwala ngiyakufakela akubuzwana ukuthi why ingene ngalesikhathi why ingene ngashilo akubuzwana khona into ekubuzwana zona khona engabuzwana akubuzwana lalela nje kunodaba oluphuthuma engiliphethe la futhi ngifuna ukuyala nabantu uyabona bengabe nenza inhlambuluko ekhaya nomndeni uma ngabe senithe lento naveza amaqiniso kwaxolelwana ungabe usaqhubeka ukugiye ngaleyo nto ekubeni sekwenzwe inhlambuluko ngayo angiphathi makuzoze kube negazi elizochithwa ngabe lenkukhu ngabe lembuzi ngabe lesikaphu ngabe lenkomo because noma yini into eyigazi echithwayo kusuke sekusho ukuthi lento ebulalwayo isithatha zonke inkinga nezimpi zaliyonto isiba umhlabelo lento ebulawayo ukuze kusinde wena lento efayo ifa on your behalf lento efayo isenkingeni manje isenkithatha inkinga zakho zingena kulento efayo uma nazo ukuthi niyawudlala lo mdlalo nakaxolelani ningayibulali inkukhu ningasibulali isikaphu ningayibulali imbuzi ningayibulali inkomo mase uchitha igazi ngoba sewunesiqinisekiso ukuthi you know exactly ukuthi what is it that you are doing and you are not going to blame yourself at the end of the day because we've got that tendency of people doing something unaware ukuthi what might be the consequences, you know what I mean? So ngingangithi njengamanje ke into engifuna ukuyicela kunina ngoba njengamanje sumndeni la wena onyanya fokofo vele ngeke ngizwe ngempatha mina futhi sek sumndeni la uthanda ungathandi sumndeni la uma ngabe sumndeni khona amaqiniso kumele siwakhulume awomndeni ukuze ungashawa zinkinga ezingenasidinga empilweni uhamba uzonda bonke abantu ukuthi bayakubulala kanti ubulawa ukuthi into wena uhlelekile izinto ozenzayo futhi nazo zihlelekile ngoba kuqala kuhleleke wena kuhleleke into oyikhipha emlonyeni kuyimali yohleleka izinto oyifisayo nozenzayo awukwazi ungahleleki wena bese expect ukuthi ama results awahleleke wona uyabona uvuna lokho okutshalayo you know uvuna lokho okufake phansi emhlabathini mawenza uxolo nje waxolisa muxolela umuntu ningathi noma nithandana sikade nixabene senixolelene kodwa still manje khona osaquvile ekamelweni yabona iselesele nje lifuthekile hawu anganisikhulumile nje kodwa still lisafuthekile iselesele uma ubona ukuthi usafuthekile baba ungavumi kuze kufike esigabeni sokuthi yaxolelwana mase uxolela dlulisa ungadlulisa ongcono ungamane ungakhohlwa ke kodwa dlulisa vele ungakhohlwa because asinayo irapha yokurapha lento eyenzekile wayibona we don't have irapha yokurapha and ngeke ngikhulume futhi engayazi mina lokuthi hayi rapha ngeke ngikhulume ngikhulumisa ngano mina ngithi dlulisa wena kuthi noma ifuna ukubuya ngelinye ilanga ziduduze uthi egameni lokuthi waxolisa waphumela ukubala kwaze kwachithwa igazi lesilwane okusho ukuthi wayeyisona you need to motivate yourself other than that you are going to suffer from the depression. So why ngisho kanjena kunensizwa efikile kumina la ekuthiwa ukhwalo lenyanga levesane ngizokhuluma ngayo ukhwalo namhlanje ngizokhuluma ngokhwalo namhlanje and ngiyaphoqa because into ephuthumayo nje ngizokhuluma ngokhwalo kunokhwalo la lenyanga le eyaduma ngokuthuka mina esithuka labafana bakaZulu yasigcizelela kunsika yabo ngizokhuluma ngaleyo nto okuthe mase ngiyeke edamini lamakhandakhanda ngafike ngalibika udaba ukuthi ayingeke osgujana bayalwa manje basebenzisa abantu vulnerable you know basebenzisa abantu vulnerable kwathi wedamini no angishiyele khona izosetshenzwa nangampela yasetshenzwa edamini wabuya ukhwalo waconfessa ukuthi bamhlome kusila abantu as a result usenama challenges uyaboshwa uyashawa uba nama challenges wasethenga isikaphu wazoxolisa uthebe xolisa waqale wenza inhlambuluko ukuthi ubethunywa usigujana kanje yabo ngokuthi mina ngifike ngikhulumeke la wathola usigujana ukuthi ukhwala ufikile bazoxolisa washa amaqiniso angakawa post amaqiniso awasho ukhwala
wasuka uSigujana wafonela ukhwalo wamsabisa ehlangene nabantu ababeyibiza ngabameli kukhwalo. Alright. Bathe babemsabisa wasiyasaba ukhwalo wabonakala ukhwalo enza ivideo ele kube Potchefstroom ephocobele ethi lezi zinto ebengizisho hayi ngoba kade ngizisho benguqhatha nabantu uyabo kodwa umuntu okwazi ukuhlola ngempela ke uKing Mbhaka uyabona wayichaza nje lona wambotha uphocobele basho abanye bathe akuyena ke lokhwala esimaziyo lo I can confirm waye kade satiswe kuSigujana. Inkinga yakhe ke ngokuthi bathe bemsabisa wasiyasabseka empilweni baba you need to be a fearless person. Uma ngabe ulazi iqiniso ungavumi ukusatshiswa ngoba once wasatshisekwa wayikhomba phambili wayikhomba emuva awunasi stand. Mabemsabisa esabiseka wagcina esesho into ephika into ayifungile ngesikhathi exolisa kwaze kwaba negazi lesikapa useyayiphika manje usethi hayi kwangenjalo ngangade ngisho into engeyona ngangiqhatha nabantu kanti akafunganga kanjalo edamini lamakhandakhanda. So njengamanje ngoba ngingena kunina nje ngingena ngokuphuthumayo because ngiyathola la esigodlweni ngizobeya kanjalo le ndaba ukuthi uya understand noma ungunderstand iqondo ukuthini kangazi nami ngeke ngikufundise yonke into. Ngiyathola esigodlweni ukuthi ukhwalo njengamanje ungaphakathi ejele futhi ngaphakathi ejele and ijela kulona futhi angifuni ukuthi usejele ngoba akaveli eseWestville as we speak kodwa uvela esedrobheni thizeni and ilokhuzana ke indawo ke yomthetho esedrobheni lapha eDurban Central yabo okusho ukuthi ngingaqinisekisa ukuthi njengamanje ukhwalo useDurban Central umoya wakho around lapho yabo around lapho umoya wakhe eDurban Central uboshelweni zinkinga lezi ayekhala ngazo ezizophila futhi ezoqolisa uboshiwe ungaphakathi njengoba engaphakathi kwenzekeni uboshelweni njengoba engaphakathi uboshelweni awusuka madoda awunikeza 1 minute awunike 1 minute awunike 1 minute awunike 1 minute ake ngikhanselele call ake ngikhanselele call angazi noma ngichaza ukuthi ke manje uboshelweni inkinga into ngizoyichaza ngokulandela umoya yabo ngizoyichaza ngokulandela umoya into engizoyichaza wena okwakho nje ukuthi ine later stage uyoconfirma lo moya wami engulandelayo ngizolandela umoya yazi ukubona into enye into uthi uyayichaza ingachazeki enye uthi uyayikhathi ingakhatheki ngifuna ukuvala le phone kahle kahle ngifaka ibhanoyi la awungaligaka angifaka ibhanoyi akho awu iringi nebhanoyi sengaba impatha ngoyimina umuntu uningibekezela kancane ngiza nezindaba uboshelwe kodwa yabona ke umuntu bengabe ezofona kanye umkhathi aphinda kuqina eduze umkhathi aqina kwesithathu umkhathi hayi ufuna ubotho unprofessional yomuntu ngisho ngabe usalibamba lo cingo nawe mjida mawuphoqwe intombazana la ukhona beke wayifonela kanye yalidrop wafona kwesibili yalidrop hayi please noma kuthiwa ithanda kanje ngabusafona kwesithathu wafona kwesithathu nje iyokuphendula ngesankahla ithi waziwa nesicefe uyobe usushawa ikhande lokuphatha lizamazama into akazi uyibone yenkuxa yekhanda lebegcolela yabo. So into eyenze kukhwalo ke la isebusuku la kuzosa kube namhlanje yenzeka shuthi singayiqala ukuthi iqale a day before kube isebusuku kodwa yona isivela seyenzeka phakathi kwamabili namhlanje shuthi mangiphaka kwamabili ngikhuluma from 12 o'clock kuze kuzoba imashi kwenzakalani